khumuka isiqoko kumakarabha amathaconsele entshebeni ilephu 27 April usuku esibungaza ngalo inkululeko yethu njengesizwe esimnyama siphinde futhi njengesizwe sentando yeningi eSouth Africa. Yila sathola khona idemocracy ngo1994. So laba usuku ke lokuthi ke njalo mawulusuku kuyoloku njalo kubungazwa inkululeko esitholile. Lana ke umengameli weMK Party lo waye umengameli wezwe uPresident Jacob Zuma ubevakashele umndeni wakwa Mahlangu. Waphinde futhi wavakashela nestatue sika Solomon Mahlangu owayiqhawe lomkhonto wesizwe elafa lifela inkululeko yabantu abamnyama. Lana kushiye amagama ke amahle emndenini ekhuluma ngobuqhawe obenziwa yilensizwa. Nokuningi ke amanye amavideo ke esiwaphethe lana ubungaza usuku lwenkululeko endaweni ezihlukene kakhulukazi eThekwini region. La kube khona indawo eziningi zokubungaza siyababona uHenry Bona eziholwa inkokheli esencane eMK Youth League uNkanyiso kaBhengu. Siyabona uWard 60 ngaphansi kuPriestley Isaka Semezone bebungaza naye khona lapho siyamthola uDokotela Khehlelezi lapho comrade naye khona lapho nasendaweni eziningi ezihlukene sithi nje sizoba nekomzozo baphume baphele skokele wethambo skokele wethambo skokele phakathi kwase-167 phakathi kwase-Zelisha baphume baphele sizoba nekomzozo baphume baphele DMK,
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Segithi helele sekuzoqhoma esibhaqula Asiyothenga maye sasibula izinja. yazi umkhono Wesizwe uqhamuka ezansi lomkhonto wesizwe. Asiyothenga maye sasibula izinja. Sasekuseni wazejwayele ngiqalile phela ngathi hayi bafana sizwa kahle ayiphela emphansi. So you cannot stand and say I am a region and be proud ukuthi ube-region. Into ezosenza sibe proud thina sinokhona ukugcina namanye amaqabane esinawo ku-region ukuthi masifika ngalena sithi amawadi yaseThekwini siwawinile. I-mandate esinikezwe yona emawadini ngamazoni siyikhonile ukuyenza. Namhlanje sinomeya womkhonto wesizwe, namhlanje sinospeaker womkhonto wesizwe, namhlanje sinamakhansela omkhonto wesizwe, namhlanje sinama-ward committee omkhonto wesizwe, namhlanje sinabantu abadeployiwe kumasipala bomkhonto wesizwe, namhlanje sinabantu abasebenzayo abomkhonto wesizwe. Comrade, that is our mission, why we need to win Ethiopian region with all cost and making sure that we are sweating all our blood, ensuring that all of us here, we are all coming. Kuphinde kuzobaleka ukuthi asikwazi thina omama umhlale khona esinesiphila manje. Thina siNkulunkulu masifika manje.
awukwazi ukuhlala ekhoneni khona ingane kamakhelwane nize nibe impela lowo mama ayisasavelele ngiphansi hayibo sazalwa unkosinathi noDumisani nkosikazi sazalwa phansi ngake ngathi ngibona iproblem ngathi senze i-exercise nje uma ubona ukuthi unengane ephansi lendlela ngake ngafisa umuntu uthatha isihlalo usibeke la uthatha isihlalo sakho lesengane usibeke la uthatha sesithatha sibeke usibeke la umbizi uDumisani uhlale la phansi usuthi weNkulunkulu ngiyakumela uthanda uzodlala la weNkulunkulu mina ngazana uDumisani la kumbe lesale se-end uDumisani ngathi uzoba ubani nothumela ubani manje noseje weNkulunkulu ngicela ungibonele angizalanga phela mina nje ubona ukuthi ngeke akwazi uNkulunkulu ngenyanga yonke izophuma ingazazi senze njalo uma bebuka kusehlanje yini usuthe uNkulunkulu ngoba lithi izwi thina sinamandla olimi lwethu olilezi siyahlala ngesikhathi utshela uNkulunkulu ukuthi ngizalanga mina lo yonke izongepha mina ngizakuDumisani because uDumisani wami because angazi uDumisani wami engazakwazi ukungashintsha so ngalokho nje omama ngisake sibambe umkhonto uzobanjwa yithina umkhonto uzobanjwa yithina amandla abantu mababona besakhula ngibaleke ukuthi ngikude ngiyacela sakuthana ngoba noma athiwa kwenzakalani sakuthana yodwa bisemathubeni amahle nani thina njengalobaba ngikufake amanga ngabe ndena asini kubaliana baba asini yabo maza mkhonto sisesikhathini esincane sisesikhathini esithile ukuthi njengamanje sifuna ukuthuteka majority ngifuna uyibuze uzonuma ekhaya ukuthi sizothola ukuthuteka ngingacela sithandane noma ngabe besinyathelele vele ngenzeka comrade endleleni uyoyihamba inqola ishayisana kodwa kusho lokho ukuthi thina sesingama-permanent enemies communities comrade baba kusholosi abantu kuthiwa bawuthatha ukhokho banikwe okwesikhashana fanele ngivume mawusuthatha ukhokho kuwena comrade ungathi ungathi mina ngeke ngize ngibone comrade asingenzi ukhokho wesizwe comrade engathi wasemakithi. Commanders, comrades, morning. Ngiyanibingelela nonke. Today sesiqedelela la namhlanje i-date 27. Ama comrades ale uSolomon Mahlangu. Kusasa i-28. Woza wonke umuntu. President Zuma is coming. Bonelo Nomvalo, the SG is coming. MPs, MPL, IS akusasa sizovula izindlu sihande over in the spirit of Ubaba Msholozi. Guess who's coming? BI Phakathi. Uyeza uBI Phakathi. Ungithembisile. Ngicela ukuthi nibe khona nonke siba welcome abantu abanikelayo ngenhliziyo ezinhle. House number 2 eKatlehong, house number 1 ila eDavidton, but wonke umuntu akaphelele eDavidton eMbikwa Cindi Hall. EMbikwa Cindi Hall isesigodi Phola. Siyaqala ngo11. Cela niphelele nonke. Phatha anything, phatha i-tin staff, phatha insipho, phatha anything roll on. Uzopha ugogo nje. Ngo12 sobe sesiqala ukukhuluma. President uyadeliver inkulumo. Ngicela nifike nje Davidton eMbikwa Cindi Hall 28 April 2026. Siyabonga. Yathatha izinqumo isencane yabonisa isiphindo ungathi usikhona ngemva kokuba isitreyinile yaba yisosha omunye wabazongena leso sosha ezona inesiphindo esisulu yazi ukuthi yazi khona insizwa nensizwa maqhawe kwabe iqhawe le elaba nenkulumo elayenza uma selazi sekuyiwe kulawa lakhuluma nesizwe ababanengi abengula basinikeza isipeyini siyohlala sinesipeyini njalo size sithole
uyazi